Ya bafowethu, bengizibuza ukuthi umphakela umthakathi ethi abantu bokufika banemithondo engangobhanana engoshavula uyibonaphi? Kodwa manje sengifuna ukukwazi kunakho konke ukuthi umkakhe lo wangaphandle yini nenkomo engakanani. Sengifuna ukwazi ukuthi umfazi kaphakela umthakathi lo wangaphandle unenkomo enjani. Ani sesikhuluma ngobunqunu. Enye into okuzomele niyiyeke nina, ile nto yokuhlukumeza abantu besifazane. Yonke into eyenzakalayo ezweni senisola abantu besifazane. Abantu besifazane yibona abayenza ukuthi, yibona abaletha, yibona abadala ubugebengu kwasha kwacima. Bafowethu, yiyekeni leyo nto. Umuntu uma efuna ukulungisa izwe akazilungisele izwe, ngamandla akubo. Niyeke ukusola abantu abangenawo amandla okuzilwela nokuzikhulumela. Nenza ngazi ukuthi nina inkomo lezi enizidla ezasemsinga nakaNongoma kuphela. Niyalala nani nabantu bokufika mani. Niyanginyanyisa. Ngithi mina uphakela umthakathi akasichazele ukuthi umfazi wakhe unenkomo engakanani. Nenza ngathi nihlaba eThekwini kuphela. Nansi into okumele isebenze. Sebenzisa lento uma uzokhuluma phambi kwabantu.